Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha na wengane zakwethu. Sila esikuthulela khona abaculi abazokhipha ke lapha ke iqembu elizokhipha ke lapha wengane zakwethu njengamanje kulindeleke ukuthi ke ojikelele G bakhiphe ialbum ke lapha wengane zakwethu. Salazi ke leqembu lihlanganisa izinsizwa ezintathu ke lapha wengane zakwethu. Siyakhumbula ukuthi ke lake lakhipha ke ingoma ke lapha ethi jabula inhliziyo yami uyeza ubaba. Ingoma ke eyadla umhlanganiso kakhulu ke lapha wengane zakwethu. Kodwa manje ke bazofika ke nealbum ke lapha ethi indoda enganamali. Siyazi ukuthi ke lezi insizwa ke ayijwayele ke ukuphoxa ke lapha wengane zakwethu ngoba ziningi ezinye ingoma ngama-hit ke abayishaya ke lapha wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuza uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucinezela subscribe cizene nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha. Siyi-channel ehamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga.